Good morning, good day, good afternoon. Ngiyathemba bafowethu ukuthi niyaphila all over around the world la okufinyelela khona le video. Namhlanje before ngiqhubeke nokuthi ngizokhuluma ngani, ake ngiqale ngibonge kubafowethu laba bathe bathatha isikhathi sabo bajoyina i-channel Funda Forex Family. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngiyabona amandla enu. Ngiyacela ukuthi niqhubeke ngane zakwethu ni subscribe and share ama video. Siyacela nawe uthe mhlawumbe uma uyihambela la ku-YouTube wahlangana nale channel, ngicela ungiphe support for ukusubscribe and comment and share ama video bafethu. Ilokho kuzokwenza ukuthi kukhule ini i-account noma ngithi i-channel. I know ukuthi i-channel yami ayikho professional, ayikho kwi-level enifisayo, kodwa nganithembisa khona information engizoyideliver noma engideliver ukuthi uma uzoyithatha uyi-practice izokusebenzela ngempela. Remember, so many strategies outside, but akusho ukuthi wena kumele wasebenzise wonke lawo ma-strategy. Okwakho ukuphika i-strategy esodwa osizwa kangcono esizokusebenzela kuphela. Namhlanje ngifisa ukukhuluma nge-indicator okuyi-SMC or Smart Money Concept bafethu, ukuthi meaning ngilekelela kanjani njenge-member from Funda Forex member. So ngifuna ukukhombisana ukuthi leya indicator ingisiza kanjani. Abanye bayibiza nge-Smart Money, abanye bayibiza nge-SMC. Imali from kwi-trading view, ungaskenye umuntu esethi umuntu khokhe imali, right? Into yokuqala bafethu engifike ngiyenze ngaphandle kokuchitha isikhathi senu, I'm going to straight ku one day time frame. Why ngiye one day? I'm a day trader. I'm not swing trader, I'm not scalping trader, but ngishanje i-day trader because ama-position ami ngiyawavala ngiwavale ngosuku. Lana ke bafethu ngizobheka ini na i-high ne-low ye-market. Into ebaluleke kakhulu leyo e-market ku-one day, and then nge-4 hours. Remember, I'm trading top-down analysis plus plus price action. So ngaso sonke isikhathi uma ngi-analyze ngiqala from high time frame to small time frame. Lokho kungaku-confuse, kungakudidi. Sengiyayi-add-a-ke i-Smart Money Concept or SMC indicator eyamahala from trading view platform. Sengiyi-add-ile, and uma ucheck-a la indlela engiyi-add-e ngayo, akaze ngibhalele ukuthi mina ngidwebe kuphela mina i-high ne-low from one day high time frame yami. Manje ngi-4 hours kwi-time frame yami engi-check-a khona i-direction, engi-analyze khona i-market. Ngi-add i-indicator, akukho okunye ngisakwenzile, and ngiyayiset i-indicator la. Ngingena kuma-setting, as you know ukuthi i-trading view ikanjani, like wenza yonke into ofuna ukuyenza njengoba ubona. Ngizothikha la izinto engifisa ivele kwi-chart lami. Ngiyakucela ngane yakwethu kungakuconfuse ukwenza la, add izinto engifisa ivele njengo-filling gap, o-swing point, o-order blocks, zonke nje lezo zinto lezi ekanjalo, ngoba ngampela bafethu angifuna isikhohlisana ngoba ne-experience engakanani kwi-trading. Kunesikhathi la uthi uma ucheck-a khona i-chart ubone ukuthi lento engi-analyzela kwami mina ngiyithuli kahle, angiyithembi. So le indicator le mawusebenzisa yona ifike kulekelele leso simo esijengaleso ukuthi lento obubona ngathi iyona noma lento ocabanga ukuthi iyona ngampela. Nje ububona nje la ngiyamarka each and everything engiyifunayo, daily, 1 week, like ama-level engifuna evele kwi-chart lami leli. Alright, sengiqedile guys, sengiqedile ukuyisetha i-look Smart Money Concept indicator. Yabo, angithi yabo manje sinjani, yabo njengamanje sinjani, clean, ayikho into eyi-confusion, ayikho into edidayo. So njengamanje into engifisa ukuyikhombisa ngale indicator ukuthi inamandla kanjani, ngifuna sibuke la guys. Yabo nje la siqale nje, angifundise kude kakhulu. Buka la yathi chop, u-chop 1 lo umele u-change of character, okuchaza ukuthi i-market isuke isifisa ukushintsha i-direction once wabona leli gama. Kodwa okwakho ukuze uqinisekise ukuthi ngampela ifuna ukuyishintsha i-direction, ilinde i-market i-retest. Ukhumbule kuthiwa 3 box, imaphi loma 3 blocks noma 3 line
ilo supplier lo phezulu obonayo o-supply obomvu wonke lo iwona ne plus nalo chop omele u-change of character, which means imarket iya-confirm ukuthi manje ngifuna ukuya ezansi. Okwakho as a trader, you need to wait yonke le movement le i-correction, excuse, i-correction, right? I-correction. So kuyi-correction kunjalo vele yakhe i-aim ukuthi around la ufuna uthatha imarket. Why ngisho kanjani ukuthi around la? Because kuno-supply zone. Usupplier ila suke khona imarket iyehla, singakukhohlwa lokho. If ngampela uthatha imarket here, bheka imarket ukuthi iyaphusha kanjani, yaze ya-add ne-filling gap, i-indicator. I-filling gap is something esikutshela ukuthi imarket inamandla kuleyo direction. You no need ukuthi uphenike, keep holding i-trade. Indlela engisiza ngayo le-indicator. Into ke eke ngiyenze ngokujwayelekile ngimakha kanje ngoba ngithi ngingena ku-15 minute time frame, ngimakha kanje i-level esiyi-trackwe i-indicator guys. Ayikho into magic, ayikho into futhi enzima, okwakho ukuthi ube patient enough. Ngiyakutshela ngisho $30 ungawuthatha ubeke $1,000 ngenyanga nje eyodwa uma uzokwenza le strategy. Nala ngithi yabona la ngimanga khona kune-filling gap ne-supplier again. Njengoba ubona nje ukuthi i-indicator inamandla kanjani, njalo uma kuyaveza i-supplier noma i-filling gap, khumbula ngithe i-filling gap is something telling you don't worry, don't panic, imarket isazokhontinue ishone phansi, kodwa awungeni immediately. You need to wait and confirm before uvule ini i-trade, right? Market ngampela yadropa yashona phansi. Njengamanje imarket ila, imarket la ikhona izamani kahle kahle, imarket izama ukunyuka njengamanje, kodwa according i-indicator iyakuveza imarket ukuthi akuwona ubuy omkhulu lawo, kodwa nje the short buy. Yes, ubuy kodwa awumkhulu. Why ngithi awumkhulu? I-target yakho vele ila kulo line lo ngudwebile lo vele otrackwe yiyona i-indicator ebizwa ngani nge-smart money concept. So you need to practice and understand clear this indicator ukuthi isebenza kanjani. Ngeke uphinde mntakababa ube ne-stress ukuthi ku-analyze kanjani, okay? Ngingakasuki nje la ku-4 hours uma uzocheckisisa la nakho i-representa nokuthi usuku luqalephi i-market nakho belula usuku lavula la lavala la. So njengamanje uma uthi uyanotice futhi ucheckisisa la isiveze i-filling gap ehlaza. Imele ukuthini i-filling gap? Njoba ihlaza vele imele ubuy, and nekhandlela leli ka-4 hours li-momentum okhomba ukuthi imarket inayo potential ngampela ukuthi izofika la kwi-target. Ngobani na? Ngobuy bafowethu. Le indicator bafowethu very very smart like igama layo. Iyenza izinto kimzebe lula kakhulu. Once ngabona mina i-filling gap kanje, I can mark like this again i-filling gap. Mangisuka lapho khuluma ngento njengamanje yenzeka manje, ngisakhuluma ngento eyenzeke before obani. Mangisuka lapho sengimakhe i-filling gap kanje. Wait kancane nje. Mawuthanda, it's up to you for we-edela u-analyze kwakho, kodwa ungenzi lezo promise ugcina sekunamahliphelile we-chart. I-chart like you need to clean ukuthi understand kahle. Ungayidoba ngisho i-trend line kanje, and uma ucheck-a nale trend line iyakufakazela nayo ukuthi vele imarket iyaphezulu, vele imarket iyaphezulu. Because why ngisho kanjalo? Isi-break ngisho i-trend line imarket, yabo. Umuntu uma ikhuluma nge-trend line ungacabanga ukuthi into enzima, cha, into ekanje. Ngithi yabo i-break la imarket ya retest and then yaphezulu, okusho ukuthi imarket njengoba ngeke ngasho ine potential eningi kakhulu ukuthi izothasha la. And Monday I believe ukuthi imarket mayivula izodecide ukuthi ibuyela phansi noma ibuyela noma iqhubeka nobuy wayo. Okay ke, angakhuluma izinto eziningi, angiyeke kwi-time frame yami engenza ngayo i-enter. Ngizokhombisa la kade khona ngi-highlighta lezi zinto ebengikhuluma ngazo guys, ukuthi nayo into ebengikhuluma ngayo ukhumbule ukuthi why sivule kwi-small time frame i-trade. Ukhumbule ukuthi why ngithi singena kwi-small time frame i-trade, ingoba i-small time frame
sikunika ngathini une potential ukuthi wenze imali enkulu ngokuriska ngemali encane. That's why i-small time frame sibaleke kakhulu, because ngeke uzokwazi ukungena ku4 hours. 4 hours uzokukhosta kakhulu kwi-stop loss, understand? Right, awuthi ngisusele moving average to avoid ukuthi abantu bebe confuse. Ukhumbule ukuthi uline of blue ngudwebe kuphi na? Udwebe ku4 hours ngoba iyona time frame yami engi-analyze ngayo kakhulu. And uma ucheck-a la manje nge-15 minutes, u-15 minutes kwawona uphinde wayivezela wona i-supplier yawo plus nale supplier ka4 hours okuyi-high time frame yami. And makuvele uboss kanje, isani esuke ngikhombisa ukuthi market i-serious kangakanani ngokuya kuphi ezansi, but angene immediately. Funa ngime ngiconfirm something enjengale filling gap and ne-retest ezo-retesta i-filling gap. Into ekuboss kanje imele u-break of structure. U-break of structure osuke uchaza ngokuthi i-market isaya ezansi, yabo? Right, ya-break i-market, ya-retesta le filling gap plus ne-supply, okusho ukuthi i-market iyezansi, guys. And then into engisuke ngiyilindele mina ikhandlela nje eliconfirm usele kuphela njengaleli nanti. Awuthi ngizizume nje ngamabongo ukuze wonke umuntu ayibone kahle lento engishoyo. Nanti ikhandlela ela confirm usele, guys, ileli. Laze laba ne-filling gap ngemuva. Ukhumbula ukuthi i-filling gap ngitheni? Into esuke ikutshela ukuthi hey, le movement ezayo izoba namandla. Ngabe usele noma ubuy kodwa sikutshethe izoba namandla. Ngithi yabo after le filling gap mangenela ngathi sisele market ukuthi ihambe kangakanani kwi-small time frame. Why ngivula i-trade kwi-small time frame? Because small time frame asingikhosti imali enkulu nge-big time frame. I-big time frame into ifuna kuphela i-direction ye-market. Ungadideki mangenela ngathi sisela, stop loss sami obvious sila, yabo? Uma ngasithandi stop loss esi-tight sila i-stop loss sami phezulu. Ukhumbule ukuthi i-target always umaka u-left. I-target yami nje ngayibeka ngisho la. I-target yami ngayibeka ngisho la. But i-indicator le smart man concept still iconfirmile la ukuthi break of structure, which means i-market isathanda futhi ukuqhubeka nosele. Uma ukuthi mhlawumbe ugcina ungaphumanga ngezisibonelo, uma ungaphumanga mhlawumbe la noma ungaphumanga la uyayibona ukuthi isaqhubeka, uyaqhubeka i-hold the market ishona phansi, uyabuthi ihambe kangakanani. And okunye okwenza ukuthi ungaphumi ngempela, uyabona lokho iqhubeka iveza ama-filling gap kanje e-market, yinto leso ikutshela ukuthi ungaqali uphume i-market isehla. Relaxa, ehlisa umoya, yakutatazela, yenza imali e-market. Bhekani uma unothisa la from kule filling gap iyehlile i-market, yaphinde yaveza u-big boss oku-break of structure omkhulu nawo osukumele ukuthi i-market isaqhubeka. Ukwazi ovela nomncane yawu-retest, wangawuvula enye i-enter yakho futhi la again i-market yashona phansi. Let me show you something. Yabona kusukela gcine kulo boss lokuza la ayizange isawuveza omunye uboss noma u-filling gap ngobani ibise kuyisign ukuthi i-market sikhathelo kezansi. So ngizama ukukuvezela ukuthi le indicator i-powerful kangakanani. La sukela la, guys, i-market ibihamba ranging, yabo? The most traders bayinyanya le ndawo noma abathanda ukuyi-trade le ndawo ngoba le ndawo le iney'nkinga ey'ningi uma ngabe wenza i-trading. Nami futhi ngokunjalo angiyithandisisi because ngiyayazi ukuthi iney'ngqinamba ey'ngakanani. Uma unothisa la i-trade lana ize yavela la i-trade kwayikhona kwehliwa kuthiwa ukhumbule lo line o-blow ngudwebe kuphi na u-4 hours. Why ngidwebe ku-4 hours? U-4 hours i-high time frame yami for i-direction. Uma ucheckisisa la futhi I got another signal and yazi yaconfirma nango-chop okumele u-change of structure. Why it change of structure? Because market was doing the correction here from bottom to here and then manje yashona ezansi market. After that ngakholektha ini i-profit. Uma unothisa la ayikho into etheni engiyenzile but ngiguidwa
indicator guys. So that's why le indicator is very very powerful and smart. Mawuzoyipractice kahle ukuthi isebenza kanjani le indicator, uzobona uzokusebenzela kanjani, but make sure ukuthi awu-ignore i-high time frame ukuthi ithini kuwena. Uma ngisho kanjani ngichaza ukuthini, i-time frame mayithi kuyanyuka ungaku-ignore lokho, make sure ukuthi ulandele i-high time frame, because always big time frame versus small time frame, always uyawina i-big time frame. Njengokubona la if ungayilandeli i-high time frame uzobona ngathi wena ubhayilo ungene, buthi uqeda nje kungena siyajika market iyakudla. Why? Because market is trending down. So okwakho ukuthatha ama-signal kasele kuphela, and yaphinde i-indicator la yakhombisa usupplier, okusho ukuthi usaqhutshekwa nosele, yawu-retesta. Into oyilinda kakhulu emarket ishen whatever ukuthi yiphi i-indicator oyisebenzisayo uyalinda, and then i-retesteke ungene, ngabe i-moving average noma i-trend line noma i-supplier noma i-horizontal. Okubalekile ilinde market i-reteste leyo indicator mase uyangena. Njengobona la ifike yathi market ya-drop yabo yathi retest, yathi isuyaveza i-shooting star. Ikhandlela leli ngathi sagile elibheke phansi libiza nge-shooting star. That's why ngihlezi ngisho ukuthi kubalekile to understand namakhandlela ukuthi achaza ukuthini. If usabile ungena kule shooting star wangena nala, after that market yaphusha ngempela yashona phansi. Ithe isaphusha kunjalo yaphinde yazokuconfirmela ngo-change of structure, which means i-represent ukuthi le level ekade inyuka kanje iyayidlula manje, nangempela iyayidlula. Uzothi omunye uzongena kuphike mayisiveze kanje, ku-obvious ngeke ngasho ngathi each and every indicator funa uyilinde ibreak-eke i-reteste. Njengoba ubona nala idlulile le level market and ya-retesta la yaconfirma ngoseri kwamele ungene la wena, and then stop loss sakhe usila, which means manje kule movement lencane nje usunama-trade awu-2. So uyabona ukuthi market ayikho nzima as long mawazi ukuthi wenzani, le indicator oyisebenzisayo iyenzani. Yabo lokhu guys awu-trade because ayikho into eyi-confirmation la ukuthi kwenzakalani. Ukhumbule market is trending 30%, 70% ya demand ya supply yenza ama-ranging, kodwa ukutrenda kwayo kuncane kakhulu emarket. So ingakho uma uthola opportunity kumele uyisebenzise. And uma unotice nje lento engiyiveza njengamanje iya-range imarket la, ihamba sideways noma singathi iya-demand ya supply, ayihambi into ecacile. La eze yaqala khona ukugeyina i-energy kunamhlanje la. Why ngisho kanjalo na? Bheka-ke la imarket besigwebelile vele i-demand zone, which means la ekuseni ngabo 5 beku 4:45 angingenanga nami la, ngifuna ukuqamba manje mina ngize ngayingena manje ntambama manje la i-trade la, yabo. So bese ngilate nami ke ngithande mina i-trade uyingena from beginning kuyi-demand noma kuyi-supply, okusho ukuthi wena la ubuzongena ngobuy wakho uphume la kwi-target, yabo. Ize yaveza ne-filling gap okukhomba ukuthi i-serious ngaleyo direction kabuy. Shuthi uma ungene lapha ekuseni kusukela ekuseni ngo-4:45 namanje ngabe usahleli le trade, uma ngabe uwumuntu vele othanda ukuholda ini ama-trade, but the most people or traders bathanda ukuholda ama-trade. Umuntu uyengena mhlawumbe nje 2 hours 1 hour sevalile profit, right? So akuyona futhi into emleyo, umuntu nomuntu une-strategy sakhe aka-trader ngaso guys. So njengamanje mawuchecka le level e-blue emele eno-PDH imele per day hours, right? Imarket ibreakile le ndawo iya-retest, kanti vele nangala kunoboss ohlaza okuchaza ukuthi break of structure, imarket esaqhubeka no buy, yabo. So njengamanje njengoba market yenza lento eyenzayo, is no need ukuthi upanic, is no need ukuthi uthathe any trade, but okwakho ukuthi uyirelaxele ulinde i-confirmation e-right. I-confirmation e-right ungayibona kanjani na? Ukuthi imarket njengoba ila njengamanje, okay, awuthi ngicleane lento ukuze ubone kahle into engishoyo. Okay, yeah, nakho clear. So njengamanje i-trade right uzoyibona kanjani? Njengoba i-drop kanje market is either izojika maqondana nale filling gap kuyikhona iyaphezulu, nakhona ikageli ulinde ikhandlela mhlawumbe lizoba njengaleli el-momentum kabuy mase uyangena. If futhi lingaqhamuki lelo khandlela ingadropha izifike la futhi kule level ya 1 day kuyikhona iqala phansi ishona phezulu imarket. Bafowethu, imarket is simple ngendlela esimanga ukuthi wena akumele upanic mangabe uyi-trader.
2 akumele imarket uyirush ufuna wenza into ethandwa uwena. Imarket yenza into eyithandayo ngesikhathi esithandayo. Uma uyizela ngaleyo ngqondo ukuthi ufuna into ethandwa uwena, izokuqeda imarket, ngiyakutshela ukuthi uloyiwe cha. Yabo, into engayenza angisho ukuthi shosho izokwenza kanje, into engayenza imarket. Kubalulekile ukuthi mangabe uanalyze ucabange ngendlela ezu-2 emarket. Angithi uyabo? Nami ngisho into engase iyenze imarket ingakwenza futhi ukunjobila ivele isuke nje kanje la ikhona njengamanje ithi once futhi yabreaka le supply le ku-obvious vele ukuthi ayinasikhathi ukwenzani, iqhubeka no-buy wayo. Okwakho uzolinda ibreak and then retest mhlawumbe la and then ungene futhi ne-trade yakho guys. So ilokho bafethu ngikuveza ukuthi le indicator powerful kangakanani. Don't allow anyone to selling that indicator for free from TradingView. Guys, ngiyabonga kakhulu, ngicela niqhubeke ngiphe support, ningagive up. I know ukuthi nibusy. Ngicela wonke umuntu oserious ngeforex ofisa ukwenza imali ngelinye ilanga bafethu sibe ndawonye, siparticipate, sishare ama-idea, sibe ndawonye, sibe ifamily, siyenze le mali bafethu. La uba i-manager, uba i-boss, uba i-supervisor, no one oba behind wena lokho ekulandela ekutshela ukuthi yenza ukuthi nokuthi. Bafethu, angithathele isikhathi ngibonge. Thank you.